uNkulunkulu izinto zonke, uNkulunkulu wabakhona emandulo umhlaba ungakabikho namanje baba usasekhona. uNkulunkulu ngiyakhuleka Nkosi yami siwumndeni wami namhlanje Nkosi yami. Akwasho uthi khe ngelinye ilanga. Kuzonke esikimini samabululu soba nazo ibhamu. Hawu, mfana futhi amasimbi. Mthewubani uthe khiphana isibhamu lesilethana? Umfana nje oyigwala nje akubukeki ireflect. Yabona manje. Sokhuluma lokuphuphuka ngihlale ngikhuza ngabo. Musubi isilima kanje. Kana usephathi ikhali Jehova kepha ngicela wena bakubonakala uzomvikela mesiyolungu leyo Nkosi yami. Cela Nkosi baba la kahamba khona uNkulunkulu wami babe entweni ezingalungile wena Nkosi ngicela uzibonakala umvikele. Baba ngiyathandaza Nkosi yami nomndeni wami baNkosi sicela Nkosi umvikele la kahamba khona. Hey, bangihlanyela labo mawethu. Abanaki indaba zabo mina bekhohle yini? Hawu. Kanti lophuma lento bandla ngiyacela uzolimala. Shosho. Yizo. Asamele esikoleni bafana bami.